Phile uphushe uphumelele kamba kupasta wena ngithandile ufike ngicela ukuthi inamba uyisenze kuphela uma uyimember yechannel kusongonela isenja 5 thamba makuphela awungu-WhatsApp awungithumela SMS uyamfonela so umsombuluko kuya ku-Friday kuphela ngomgqibelo nginoba busy Sunday ngisesontweni sibheka la uZandile Masoka 429 uthi uphupho ugogo ngiyiphilifa akabingeleli akaceli kanza kwethu sikhuthaze nje umoya omuhle wokubingelela nokucela kwazi siyasikhuluma nomshini sikhuluma nomuntu onemizwa nemicabango. So number 1 iphinifa ke impahla egqokwa uma kunemicimbi kuphekwa abanye bayakotiza ngayo umakoti makonsti kunalokho omakoti izembatho egqokwa abantu abangomakoti noma suke bekotiza suke bepheka suke bephithizela emcimbini. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha iphinifa kuwuphawu oluhluma ulinikwa lungakhomba ukuthi noma lungasho inhlanhla nempumelelo nokuthi kungenzeka umendo seduze uzogana kungekudala. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha iphinifa omunye angayibiya kanje uphawu oluhluma ulinikwa lungabuye lusho ukuthi kungenzeka uzothola indoda ezokunika uthando ekukhathalele futhi ezokuvikela iphinde ikushade. 3 ngokwesinto uma uphupha iphinifa kuwuphawu oluhluma ulinikwa lungabe lukukhomba ukuthi kungenzeka wembethwe yisalukazi wena uma umuntu wemimoya lento siyakhomba ukuthi wena umuntu owembethwe yisalukazi yes yisho umuntu kamoya. So in summary lento le uma lo gogo ekunika iphinifa noma lo muntu noma lo whoever bekunika iphinifa kungenzeka le nhlanhla yomendo ivela kulowo muntu loyo noma kulezo dala zalo hlangothi lo muntu lo osukunika iphinifa lelo yabona. So if iphinifa unikwa ugogo wasekhabo mama futhi uyabona le nhlanhla le kunhlanhla uqhama kuphi ehlangothi lakho bomama mali iphinifa ivela kugogo noma kubaba noma ku-aunt ukhabo baba then umuntu ozana lobunhlanhla kuwe ngabe inhlanhla yempumelelo inhlanhla yencebo inhlanhla yomendo ivela lapha. Siyabonga. Be blessed.